Sanibona, namuhla sizokhuluma nge-Department of Social Development eyaziwa ngo-DSD. So ngisaqhubeka nayo i-series yama-video ami lapho engichaza khona amabhizinisi kahulumeni, zinkampani kahulumeni neminyango kahulumeni eyahlukahlukene ukuthi leyenzani nanokuthi singathola kanjani usizo. So namuhla sikhuluma ngo-DSD, Department of Social Development. So sizokhuluma ngokuthi benzani, sikhulume ngokuthi ungathola kanjani usizo kubona, siphinde sikhulume ngokuthi imiphi iminyango engaphansi kwa-Department of Social Development. So iminyango ngesingisi mhlawumbe kuthiwa ama-agencies noma ama-entities. Okay, so u-Department of Social Development bayalekelela baphinde bethuthukise kwezenhlalakahle emphakathini yase-South Africa, so yaseNingizimu Afrika. Baphinde omunye umsebenzi wabo futhi baphinde bebe neminyango eliswana nendlala noma inhlupheko kubantu nasemphakathini yase-South Africa. So iminyango emibili or ama-agents amabili angaphansi kwale department u-DSD, sino South African Social Security Agents okwazi kakhulu ngokuthi uSASSA. So uSASSA ulekelele abantu ngamunye abasweleyo, unama grant ahlukahlukene. So ivideo yaSASSA ngizoyenza nayo after le ngifaka ukuthi nawo uSASSA ubasiza kanjani abantu ngokwahlukahlukana kwazo izinto kaSASSA nokuthi ama grant akhona ahlukana kanjani. So uSASSA wona uye ulekelele ukuxhasa nabantu. Then uma sizoba khona enye futhi umnyango ongaphansi kwa social development obizwa ngo-NDA, so National Development Agency. So lona ke awulekeleli umuntu ngqo, uye wona ulekelele kuma NPO nama NGO okuzinkampani ezingenzi inzuzo. So uye uxhase izinkampani ezilekelela abantu emphakathini. Yona letuzane wona mnyango lo ongaphansi kwa DSD olekelela lapha. So okuningi uma ufuna okuningi ngabo ungabavashela ama-office abo. So ama-office abo akhona yonke in South Africa, kakhulukazi ama-office kaSASSA. Ungababheka ku website yabo, uvashele website yabo, ungababheka futhi kuma social media platforms ukuthi uba-follow, wenze sure ukuthi uyabalandela kuma social media platform ukuze uzothola ulwazi oluningi ngabo nememezelo abayikhipha ngaso sonke isikhathi. Nami futhi ke ungilandele because ngisazowenza ama-video landela emva kale eka NDA ne-video ka SASSA. Ngiyabonga.